Hello? Yes. Oh, yes, ngikhona baba. No, no, ngibona message. I only responded to your message. Yeah, yeah. No, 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 don't stress. Don't stress. We are going to sort it out. But for now, let me go live, ne, on my Facebook page. Then after, I'll get back to you so that we can discuss more about that. Yes. Oh, okay. Oh, all right, Kuma. I do exactly, my friend. Okay. Okay. What time I must call you tomorrow morning? All right. Okay, cool. Let me call you tomorrow morning then. Okay. Thank you very much, my friend. Cheers. Aw sangena bathi kama kuphaka isibongo Bhaka Nzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphakuda kweyini umfana mncane phuqa imizi abafakazana ngothi olodwa labetshise ithuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini noma ngiyalihayirisha amadoda ngumfaka amakhanda inyoka enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngumafavuke njengedanga bana unogwadobhadwa ikhulule bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi angifikile ngigelekile sengiphakathi namhlanje ke angizili ukuzokhuluma ngento eziningi nje ngithe nje ake ngene live ngizokhuluma nje ngento elula namhlanje ngizokhuluma nje ngumfana ekuthiwa uNgizwe Mchunu ngizokhuluma ngoNgizwe Mchunu namhlanje and ngikhuluma kahle ebusuku ngizokhuluma ngoNgizwe Mchunu macingwana ngizokhuluma ngaye ke bahlale bethi abantu ukukhuluma ngomuntu mina mangikhuluma ngomuntu ngiyamqonda mina umuntu mangikhuluma ngaye angimshendezi ngimqonda ngqo ngizokhuluma ngoNgizwe Mchunu ngqo angishoni le ngiloko ngithi hayi mina bengabe ngingakhulumi ngomuntu angikhulumi ngomuntu mangikhuluma ngaye umuntu ngiyaqonda namhlanje ngizokhuluma ngoNgizwe Mchunu nobuxoki bakhe ngizokhuluma ngoNgizwe Mchunu nobuxoki bakhe namhlanje ngizokhuluma ngoNgizwe Mchunu nobuxoki bakhe engizokhuluma ngayo ke mina ngishoni le nale akekho umuntu engathiwa mina ngeke ngikhulume ngaye futhi ngeke ngize ngithengeke ukuthi angikhulume ngabathile ngingakhulumi ngaye yabo into edala ngikhulume ngoNgizwe Mchunu ingoba uNgizwe Mchunu ngenkathi ephuma okhosini FM abantu abanganandaba yabo ngoba wathi ephuma wayegibela phezulu kwabaculi bahliphizise egibela phezulu kotshathe egibela phezulu bangabanandaba abantu nje ngaye uNgizwe inhliziyo zabantu uzintshontshe ngesikhathi esupporter iformer president uJacob Zuma nawe uyakwazi lokho okusho ukuthi uNgizwe ufunazi ukuthi inhliziyo zabantu uyintshontshe ngoba esupporter uformer president kanti uformer president sonke asizenzi sonke siyamthanda siyalithanda ikhehla lethu ngesiqamba amanga so yena wacapitalize ngokuthi thina siyalithanda ikhehla eluformer president wasethatha igqa nekhava ngalo ngenkathi eyithatha leyo gqa wasentshontsha inhliziyo abantu abathanda uNgizwe bathanda ukuthi usuke wama emeli ikhehla kodwa nakhona futhi lokho ufuna kwenze ngeqiniso ngoba ugqame ngomuntu omdala elwa yebo siyazi ukuthi ubefeza inhloso zakhe ngathi elelwa ubaba kodwa uyifeze kahle ngoba uyifezwe elwa uyabo kuthe noma sekuluthwa
akalwisananga nabantu obangabe belutha. Okunalokho yena wayethi nje azikhali. Uyabo? And leyo kulutha futhi nami angilwisani nayo ngoba beqala emhlabeni ukuthi bengabe kulwa izinkunzi ku benefit abantu. Normally bengabe kulwa izinkunzi kufa abantu. Makulwa amaqhawe kufa abantu. Makulwa amakhosi kufa abantu. Makulwa president kufa abantu. Kodwa eSouth Africa kuthe kuboshwe ikhehla lethu. Okunokuthi bafa abantu. Bavele ba benefit abantu balutha. Wakapitalize ungizwe ngoba uyakwazi ukubona uPotsho. Wawubona uPotsho wangena wathi azikhali. Bethu azikhale wayintshontsha inhliziyo. Pho uyilahlaphi lento yena manje? Uyilahla ngoba bese sivumile ukuthi uhlanya lwethu. Yabo? Sonke silithandayo. Inkinga nokuhlanya kwakho uhlanye ngahlanye ngoba khona abantu ahlanyela kubona. Khona abantu angahlanyela inhlobo kubona. So uhlanya amahlanya like lijaha abantu bakubo ngamatshe liyahlanya ke lolo. Lijaha abantu bangaphandle ngamatshe. Uyabo? Lichamela ukudla uhlanya lolo. Hayi lolu olingachamela ukudla. Hayi lolu elingabajaha obhuza umbalo ngamatshe mase lijaha abantu bangaphandle ngamatshe. Hayi akulona uhlanya lolo. Uyabo? Akulona uhlanya lolo. Loyo umdayisi loyo ngoba yindaba uyathengeka ukuthi shaya ubani. Kanti lento yakho ngizwe bezoyimela kahle. Bengabe eba uhlanya lwethu sonke. Ngelinye ilanga amlume uKing Bhaka. Ngelinye ilanga amlume uKhehlelezi. Ngelinye ilanga amlume uMabalengwe. Ngelinye ilanga alume simkhuze ngisho esefuna ukuluma ikhehla lethu. Sithi hayi wenzani ungizwe? Kuthi hayi uhlanya. Uyabo? So kungizwe manje yena kunabantu abavikelayo bese kuba nabantu alwa nayo. Okusho ukuthini lapho? Akulona uhlanya lolo. Akulona uhlanya. Uhlanya lilithatha iside. Uhlanya alikwazi ukuhlukanisa ukuthi kanti lo manje inkinga uhlanya osetshenziswa abathile. Ngizokhuluma ngayo. Kanti siyazi ukuthi thina kuyimanje yena uthola icover eyokuthi usuke walwela umuntu esemthanda sonke elela iformer president. Yabo? Ngoba wonke umuntu mawuthinta iformer president kakhulukazi kwaZulu Natal usuke uthinta thina uqobo ngoba asifuni neformer president. Mawuyithintile sihlukumezeka enhlizweni ngaphakathi. Uyabo? Ikhehla lethu. So yena wakapitalize. Bese capitalizing unabantu aba-attack-ayo, unabantu angaba-attack. Buka nje manje kuyiba kwimpucuzeko. Yena impucuzeko kade yi-attack. Bengabe i-attack wenza ubuxoki futhi uhamba eceleni uyabonakala kuma camera efika ema-meetingini kuyaba bese ekhuluma uthi akazaye lapho. Wenzani manje? Udayisa abalandeli bakhe. Mengabe unabantu abakuthandayo awuyilenzi iphutha ukuba mislead abantu ufuna bazi ukuthi bakumele ngoba wena nje. Uyabona mina kunabantu abangimele ngoba ngikhuluma iqiniso. Kodwa the day ngiyoqala ukukhuluma iqiniso enibhaqambili sekukhona iqiniso engafuni ukulikhuluma kuyobe sengilahlekileke lapho kwayimina. As long as mangikhipha iqiniso mina kufuna ngingachemi ukuthi ngilikhipha iqiniso ngubani. Ngisho ngakuthiwa ngelinye ilanga kuthiwa owakwethu umuntu kunento errong ayenzile kufuna ngime ngikhuluma iqiniso mina. Uyabo? Funa ngime ngikhuluma iqiniso. Kuthiwa ingane yami ikhonto errong ayenzile funa ngikhuluma iqiniso. Kuthiwa ifavorite yami umuntu oyifavorite yami khonto errong ayenzile funa ngime ngikhuluma iqiniso. Uma lizongihlula iqiniso kuma favorite ami angathike nakubantu ngikhuluma lona. Manje ungizwe yena uyile nkunzi le enabantu abathile ebaprotectayo mayisiba nabathile bagadlayo. Akufanele kanjalo ngoba yena uhlanya ngokomthetho kufuna bewuhlanya lwethu sonke. Yabo? Ngelinye ilanga kubonakala ukuthi hayi la uphela ubekhuluma iqiniso ungizwe ebhekise ngani. Manje angabi yena ulimela iqiniso bebhekisa kwabanye abantu. Uyabo? Bese ngeke isidingo sokuthi afuna ukulwisana nempucuzeko ngoba uza ngaqasheka impucuzeko nje ingoba yindaba ingoba akathembeki ukuthi ngempela usuke nizoya phambili nithi niya phambili bese sometimes yena ekudonsela emuva. Nakho nje mina wafika kumina ngimqasha ngithi ngimqasha ngo-30,000. Yabo? Sizodumisa uNkulunkulu. Yabo? Ngokuthi asikhohliwe imvelaphi yethu njengabantu. Siyamdinga yena njengomuntu o represent amabhinqa.
Siyamdinga njengomuntu orepresent amabhinqa, siyamdinga njengomuntu owamela amabhinqa ukuthi akafike enkonzweni sidumisa abe khona nomuntu wakabhinqa nation wathi angiyilapho. Wathi angiyilapho. Yabo ngoba yena kumele ngabe la kuhlangena khona abantu ulwela ukuthi abuveze ubuso ngoba umeleni umele ibhinqa nation ukuthi iya exist. Akufanele ummeme athi haya ngiyilapho ngoba enzela ukuthi ucover abathile. Akayona ke akamela amabhinqa nation ngoba at the end of the day sonke samabhinqa masimcela ukuthi sine gathering ngapha siyadumisa ngapha sinabantu sinamabhinqa azobe khona vela funa vele and asithi mahala ngithi ngo30 akavili. Uma ngabe sekudlule 2 days late usetha ngimfakela u1000 faka noma u1000 ngoba umfethu ngafaka. Yabo ngoba umfethu ngafaka and alikho ke iphutha bese ngifaka u1000 alikho iphutha kodwa inkinga ukuthi unqabelana u30 mase ufuna u1000 kumina leyo nto ayenzi ayenzi business sense ukuthi ungaqaba u30 bese ufuna u1000. Yabo ayenzi sense. Ingakho kutheni uma sengimfakela ngathi haye ngeke ngifake u1000 ngizofaka u5000 futhi ngayithulela. Kodwa mase ngimuzwa ekhuluma ngegama lami behlangene ekhuluma uKhehlelezi uyakhombisa ukuthi akafuni ukumnaka. Yena uFanga inkana hayi ngibone uBhaka namadread yakhe ngahamba ngawo thimu lemotweni umzo uyamziba akafuna umzo and wavela wafaka enye inkulumo uKhehlelezi waveza ukuba indoda yake lapho lo uzama ukufaka indaba wavele wamziba wabothi uyamziba wagaxeka amabalenge wabothi iyamziba naleyo wazogaxa eka 3 seconds uyigaxa zonke urongo ngizwe yabo urongo nje ngaphela ungizwe. Yabo ngaphela nje angasho ngathi mina ungizwe sazana sebancane samncanyana ngomzimba samncanyana. Yabo awukho umqondo wakhe engawazi naye futhi umqondo kaBhaka uwazi wonke. Umqondo angawu understand yilo kaKing Bhaka akawu understand ke loyo ke ngiupgradeile phela le kaKing Bhaka nje ungizwe akayi understand. So nje mina umacingwana ngicela ukuthi abe uhlanya lawo wonke umuntu kungabi nabantu abamsebenzisayo bese gadla abantu abathile. Akabe uhlanya lawo wonke umuntu ngoba usuke wamela umuntu esimthanda sonke. So angayenzi nje lento le yakhe ukuthi uzo support abathile alokhu abathile yabo nokuthi ke nje kwaba nenhlanhla bandla waba namakhosikazi amahle. Uyabo manje hayi kodwa ukuthi usengachoma ngamakhosikazi akhe amahle one way nginabafazi mina abawu3 abanje yebo inhlanhla ukuthi wabani nabafazi abahle futhi uyabona ukuthi bengase kuthiwa uhlukana nalaba ngeke aphinde abalokothe abafazi abahle njengalaba ngoba abantu sebembonile uhlanya nalabo bakhona sebebambelele nje. Uyabo sebebambelele ngoba banobuntu. Uyabona bakhuliswe kahle emakhaya abo ukuthi indoda noma usuyibona ukuthi isiyahlanya uyabekezela emzini kodwa one by mistake kuthiwe laba by mistake bayaphunyuka ngeke aphinde abathole abahle njengalaba khohlwa abakhuluma isingisi kanje khohlwa othola wona amabhinqa amanye ayovela memeze nje ogcile ethola amabhinqa kanjalo ngeke aphinde abathola abahle njengalaba yana. Yabo ngeke futhi naye ngiyolapha ya usebambelele okugcina ngci hawu ngeke nje siloshona le nale lokuthi why ungizwe uyasathi ungizwe this no mina nje ngikhuluma straight talk ukuthi ungizwe kabe uhlanya lwethu sonke ngoba usuke wamela umuntu esimthandayo sonke. Yabo waye right impela mase kubhuzwa kuyole uthwabe ngabe ethi azikhale nakuba ayengahlohli ukuthi akuluthwe kodwa le yanto yayifaka imoral mase kuthiwa azikhale wawuvela babona abantu khona energy ababeyithola hayi ukuthi yayiqhamuka ngizwe yayiqhamuka ngoba kwaqade kuboshwe ikhehla ngendlela eyayikade ingekho right. Ngenhlahla uhulumeni wethu wakurealize lokho ukuthi ikhehla liboshwe ngoronke awusiyabonga uhulumeni walidedela ikhehla lethu. Yabo walidedela ikhehla lethu
futhi nakhona siyacela ke bandla ukuthi lingaloku hlushwa ke manje lishawa ngama heart attack lokuthiwa lizoye enkantolo lizoyapi ake nje liyeke relax manje ikhehla amadoda lahle ukuze bakwazi nabanye osopolitiki ukuyothola izibusiso bayohabula kulona ngoba phela umuntu beyifoma kunelungelo ukuthi wena uza ngemuva ungahabula kuyena ngoba une experience uyabo akulona iphutha makuthiwa kuyohabulwa kulona iphutha yabo mina ke nje bandla ngishoni le nale ngikhuluma nje iqiniso ngenhlanhla futhi ngoba ikhehla liyakwazi ukukhuluma naye liyomtshela mayifika le video ukuthi hayi uNzama bekhuluma la uNzama akabe uhlanya engase abe uhlanya lethi sonke hayi ungabona ngayithola ngisho izibusiso lapho hayi kodwa ukuthi asebenziseke hayi khona abantu ngizwe angeke abashaye nangeke aba expose ethande engathandi hayi alokhu uhlanya olukwazi ukubheka ngemali mase liyathula ngaphela utsotsi loyo utsotsi straight loyo Uthe nje ungizwa ke ngethi nje namhlanje ngimsike yena ngqo ngeke ngilo ngixuba nezinto eziningi ngeke ngilo ngixuba into eziningi ukuthi nje wanqaba u30 uyabo ngimnika at the same time following 2 days later usezofuna ukuthi ngimqalaze yabo ngenhlanhla ngaqalaza futhi ngaqalaza ngo5 stina futhi nakhona hayi futhi udo 5 stina mangimqalaza ngawo sengithi hayi ke lalela ke isimpena ngangeke ngize ngitshele lento into edale ngikhulume ingoba ilanga ngimqalaze ngalo ngo5 stina ilanga ahambe waya kongihleba ngalo uyabo ilanga ngihlebe ngalo engihleba kukhehlelezi ngenhlanhla ukhehlelezi ubhekile uyayibheka into yakhe wavele wangayi entertainer le yanto leyana yena wayethu uyaqeda ungaqeda ngubani ungaqeda uKing Bhaka makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile akudlalwa hoyibo akudlalwa angiphezi kangizwe ngeke ngilonge iquba nento eziningi ngithi hayi ungizwe nokucha namhlanje ngiphezi kangizwe nje iqondile ngqo yabo abantu ungadina ngicela abantu ungifakele lapha ilento i-charger khona ngizocharge please let me pause for a few minutes. I'll be back right now. I'm still connecting the charger. Yes. Okay, cool. Thank you very much. I'm back now. Yabo ngeke nje ngilokushona lena kube sengazuthi suka suka le madoda ikama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngizenzile mangabe ukuthi la ekhona uyanyanya ukuthi ngithi bekumele abe uhlanya lwethu sonke mawukuthi uyanyanya le khona fokofo mawukuthi uyanyanya le khona fokofo ke yabo kwakiyela ke fokof mayenyanya phela akekho umuntu ongathiwa ngaphila emhlabeni angatshelwa iqiniso mina umuntu onelungelo ukutshela abantu iqiniso ongafune ukutshelwa iqiniso la fokofo ubani sangamtshela akekho hayibo njengoba mina ngikhona ngikholela ukugada ukuphuma eceleni yabo angichemi futhi ngenhlanhla ngoba sebekwazi ukungicela abantu bethi King Bhaka ke ukhulume ngokuthi kade bengicela bethi ake ukhulume ngale lihlathele ungizwe ngiphezulu kwalo impela ke manje iphezulu impela ke manje ngiphezulu kumacingwana bakhe impela futhi uright impela ukuthi after ngaveza ukuthi uwrong ukukhuluma ngami wavela wathula nya futhi nginayo futhi ivideo la ngizoyifaka futhi bengabe uthi ke kanjani la esho khona ethi hey kade besho nabantu bethi angakuphenduli ngoba uyinkosi ngathi ba right ke abantu ngizoyifaka leyo nto leyo phezulu ngamacingwana manje angihleki futhi angithi nsi hleka ngithi nsi yabo angile futhi naye mama uthi uyangizwa angile naye ngimfaka nje kulayini ukuthi akabe uhlanya lethu sonke ngoba usuke walwa umuntu esemthandayo waphinda futhi ngesikhathi kuluthwa wangakhombisa ukuthi uyalwa nento leya uyabo uyalwa nento leya ngoba kwaqala ukuthi makukhontenza la ezweni kubenefit abantu yabo ngazizwe ezinye inyoni nje zithi hey ukulutha bekuluthelwane vara ngathi kubayazi abantu ukuthi makuthiwa kulwa inkunzi abantu bafaka kanjani amasosha afaka kanjani umphakathi ufaka kanjani makulwa inkunzi nje kufa abantu
kufa abantu. Kodwa this time zithe inkunzi bengabe bethinte yethi manje inkunzi kwaZulu Natal madoda bethi beyinyakazisa yavele yabhodla yathi ngabona abantu waqhamuka wathi azikhali. Yabo wathi azikhali. Sibonga nje uhulumeni orealizile ukuthi inkunzi yethu akufanele iboshwe. Hayi lethu lelakhehla leya. Ma ukuthi wena awugcwali ngale lakhehla fokofo kwayiwena. Yabo. Fokofo kwayiwena. Owethu umsholozi lapha. Ma ukuthi awugcwali ngomsholozi fokofo ke. Tshelwa yimina uKing Bhaka. Mhlawumbe awungazi. Yabo. Njengoba nje mina ngibonga uhulumeni as such ngoba wenza okuhle ukuthi ikhehla lethu kwenzeka iplan ukuthi liphume ejele. Siyabonga uhulumeni asiphezi. Sibonga ukuthi laphuma la ngaloko lifaka labo 15 months sasitshelwe bona. Lapho uhulumeni nje ube indoda. Ya, ngicoma uhulumeni ngalokho ke. Waphela ngese imgxeke uhulumeni one way ufuna kube khona okuhle sikuncomayo ukudedela ikhehla lethu nje linathi eminyango. Cha, siyabonga uhulumeni. Siyabonga uhulumeni. Ukwazisa nje ukuthi kahle kahle vela amajele khona abantu abanga understand abantu. Abantu bacabanga ukuthi makuthiwa uyakoboshwa usuke uyogwetshwa. Usuke uyiwa kogqunywa. Inhloso yokuyejele akuqedwe ngempilo yakho. Usuke uyohlunyeleliswa isimilo. It's a correctional services. Umuntu uyakhona ukuze abuye esi right. Mawufaka umuntu emdala ejele umuntu olako 80 uthi akahlale khona ejele. Lo muntu uzobuye senjani? Lo muntu like he's not going for a correctional. Lo muntu kusho ukuthi wena wenzani? Wenza i-death sentence kulo muntu. Ngoba yindaba umuntu bemdala ejele uzobuya ama memory amaningi sengasekho abuye sengasekho kwi state kwi right state of mind. Shuthi lo muntu buye umbulala ngoba mdala. Abantu aba right ukuthi basangaboshwa yilabo abazima bengena baphumise befundile baqhubeke babe isibonelo emphakathini. Inhloso yejele iliyonto ukuthi umuntu akangene abuye seyisibonelo emphakathini. Nawo ngene ejele phela mawuphuma mfethu phuma sewushintshile nawo. Ungangene ejele uphinde uphume futhi uqhubela ugcinela khona ngena. Masungaphakathi bheka ukuthi ama flow back abe kuphi eminyango. Funda ingaka abanye bazebenza ama courses yabo ejele ngaphakathi. Yabo nawo sejele mfethu mawuphuma ngoba sikhona siyanithandazela niphume kodwa maniphuma phumani seni right. Ingakho kwabanye abantu ngathi bengabe ngithi mina ngifuna ukuthi kube khona iziboshwa esobheja lenyanga ukuthi azikhishwe. Bathi abantu hayi iziboshwa zikhishelwana ejele. Ngathi aba understand lapha ejele akuyiwa kokwenziwa i-death sentence. Ayifuneki i-death sentence la. Umuntu usuke eya like for a correctionally ukuthi amaphutho obuwenza lemhlabeni ngaphakathi wabone. Yabo kusuke kukhuliswa isimilo. Uyabo kumele sihlume isimilo kuwena. Mengabe isimilo sesihlumile ingakho kuthiwa hamba emphakathini kube khona izinto ozenzayo ukuze umphakathi ukumukele back. Uyabo abantu abanye baye bakhulume nje ubodo lo muntu ukhuluma without ukwazi ukuthi what is it that he or she is commenting about. But it's like it's a pity because Tina we sit after this address yam, then I'm gonna sit la sengibuka ama comment amanye ama comment uyabona comment idomuke la uyabona comment abantu abahlakaniphile wonke kodwa siyababuka nje. Decide ukuthi asisiphendule isidomu siyasibuka nje. Ingakho nabantu abangibuka la abanawo ngisho imali elinganayo ebank abanayo wisdom efanayo. Omunye nje uvela iveze ukuthi ayilona ke ungqemi straight. Uyabo bafethu ake ngibonge kakhulu. Igama ngokubhaka isibongo Bhaka Nzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ufana mncane ubhuqa imizaba fokazana njengothi olulodwa labentshise ithuluza ngahambe nalo ngilifica entsimini bathi uqama uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini emidilova bathi nguma favuke njengete ngamale ngunogwatobhota ayikhuluni ngumfoka makhanda inyoke namakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Nkosazana akayitholakali noma yikuphi. Ayitholakala emachibini inkosazana ke. Inkosazana iba solwandle. Ukuthi lokho awukwazi ngiyakufundisa ke lokho. Inkosazana iba solwandle inkosazana. Bangahambi bekhomba yonke into bethi amankosazana. Inkosazana ngampela iba solwandle.
inkosazana ke leyo. Awusukaneni madoda. Awusukaneni madoda. Bese ke nikhumbule uRay. Bese ke nikhumbule uRay. Hayi kulungile. Ake ngivaleliso sengicela ukuvalelisa. Hehe. Sesiyahamba sicela ukuvalelisa. Yeah. Kufanele nje kube lula ukuthi nje avele athuka abantu hayi akufanele nje amention abantu abathuka ungizwe akufanele le nto leyana. Abantu banama families, abantu banesithunzi, abantu banesithunzi abasivikelayo. Omunye umuntu uyabo mawukhulume ngomuntu uqinisekisa ukuthi wonke umuntu ukhonto azoyifunda ngawe. Ungakhulumi ngomuntu kube khona umuntu ozodegradeka. Ingakho nami as much as ngikhuluma ngaye but ngiyazigada izinto ezingamdegrade enkulumeni yami. Ingakho nje manje ngikhuluma into ngithi kumele abe uhlanya lwethu sonke. Bese ngithi hayi ngoba ehlanya. Ngoba mina ngeke ngifike ngithi kena ngithi hayi uyahlanya wena ngeke ngenze lonto mina. Because ekugcineni unamakhosikazi unengane hayi ngoba ehlanya kodwa uyasebenziseka. Uyasebenziseka. Tshelwa yithina uKing Bhaka bena ngena umuntu ovela kukhulumeke into ungaqalanga ngenza research kuyona. Yabo. Yeah, hayi ngoba ehlanya kodwa uyasebenziseka. Yeah. Papa yini. Aw papa yini. Oh hey, papa yini. Ya nangu omunye. Hayi ngizoyichaza le yokubulawa kwabantu emathaveni. Ngiyabona abantu bathi ake ngikhulume ngendaba yokubulawa kwabantu emathaveni nokufa kwabantu. Hayi ngizoyichaza. Kodwa abantu ufuna ba understand ukuthi bengabe kune business elikhona. Abantu bayasukuma ukuze ibhizinisi labo bafuna likhule. Uma besukuma abantu kuyaye kutholakale imimoya ezolanda abantu. Mangabe nje ukhulisa into ngoba kunemimoya osuke uzonikwa yona inyanga yakho noma ubani okuyiyona ezolanda abantu ukuze abantu bezophuza la. Uma sebephuza la abantu wena on the tavern noma unani qinisekisa ukuthi izinto zakho zonke uzenza ngendlela. Ngoba imistake eyodwa wena on the tavern into ozongayenzi ngendlela. Imimoya le othe ayilanda abantu ukuze baphuze la izojika ilwe. Mayilwa izofuna ukuvala itavern. Mayivala itavern izokwenza abantu babulalane. Inhloso akona ukuthi abantu babulalane ukuthi akuvaleke le tavern. Kodwa le tavern izovaleka ngokuthi abantu abeza khona babulalane mase kuba kukhulunywe kambi ngale tavern. Ngenkathi kukhulunywa kambi ngayo yila izovalwa khona. Ngenkathi ivelwa khona isiyajabula imoya wawilandile uthe ayizosebenza ngoba wena ongazigcinanga izingqinamba zezinto obusebenza ngayo etavern yakho. Awuyigcinanga izinto. Ingakho nje mina bonke abantu abafika kumina befuna usizo ngenza sure ukuthi umuntu ngimsebenzele into yakhe ngendlela eclean futhi emhlophe engenangqinamba ezohamba kuhambe kugcina isimqaka. Yabo. Ifana noma une business lamatekisi ukukhulisa ngezinto zenyanga thizeni mhlambe yangaphandle. Mangabe kunezinto ongazenzanga for ingqinamba zemimoya osebenza ngayo uzobona ngani ngokuthi amatekisi agingqika. Maye gingqika ayogingqike nabantu ngoba bengabe gingqika kanti busebenza ngemimoya kusuke kufuneka igazi. Nase tavern makukuthi kunemimoya obulanda ngayo abantu sebeyalwa abantu igazi elifunakayo. Ingakho ihlobo zabantu abasuke kubebulawiwe mabefika khona. Uma ngabe kuyimimoya ebulalile kungafa abantu abawu20 kodwa igazi ozolifica ngathi elomuntu oyedwa. Umbuzo uthi lishone ephelile. Kungagingqika itekisi kufe wonke umuntu kodwa uyafika emgwaqweni igazi elikhona ngathi kufe abantu ababili kodwa kube kugingqika itekisi inabantu abawu16 lishone ephi igazi. Nansi impendulo liyathathwa mawukuthi ubusebenza ngemimoya.
Kuyenzeka usebenze ngemimoya ungazi wena ukuthi usebenza ngemimoya, kanti imimoya ikhona. Ukungazi kwenza ukuthi ungakwazi ukulawula isimo ngoba ucabanga ukuthi kuyadlalwa nje wena. Wena ucabanga ukuthi into enezi lokhuluma kuyona, kanti ukhuluma ezilwaneni eziphila ngegazi elinzima kakhulu. Awazi wena. Mase zilifuna igazi ziyayithathela. Bye bye. Bengiphendula wena lapho okhulume ngabantu abafayo etavern. Ngikhohliwe ukubheka igama. Bengiphendula wena nje okhulume ngabantu abafayo ematavern. Ake uthi ngithi mhlawumbe ngizokubona ukuthi ubani lo. Ngithi ukuhlehla kancane. Awusekuphezulu kakhulu. Sekuphezulu kakhulu akusaveli. Bengifuna ukubona ukuthi hayi sekuphezulu kakhulu. King Bhaka siyabulawa ematavern nisithandazise phela. Oh, uvusi isiporo kunene. Uvusi isiporo kunene lo bekhala kanjalo. Awu suka le madoda hayi no injalo wevusi etavern awuyeli usuku udonswa ingakho isikhathi esiningi ibhiza setavern iba khona mase kumnyama ngoba imimoya isebenza kahle mase kumnyama. Imimoya isebenza kahle mase kumnyama. Baba yini benginikhumbula nje kathi kukhulu kudu. Ngiyanithembisa ke ngizobuya sengikhuluma kahle nani. Ngizobuya nini? Saso losibili ngizobuya ngolosithathu. Ngo6 ntambama ngiyobe sengizokhuluma kahle ke ngodaba oluzobe lubucayi. Ngiyabonga kakhulu. Ngizobuya ngolosithathu ngo6. Baba yini ke. Thank you very much.